Sanibonani babukele emakhaya igama lami nguTufu the one and only lalela. Ngiphethe insizwa lana. Sawubona mfethu. Yebo zini. Ngiyaphila unjani? Ngikhona mfethu nguTufu ayandile production. So mfethu ubani igama lakho? Umuzi Sibongo Khwela. Khwela mfethu. Nakho ngiyakubona mfethu ukuthi ubhizi nalomshikashika mfethu uyafisa ukusizakala kodwa ikuphi inkinga kwenze njani mfethu? Ukhuluma nami ngilalela. Samakhulu samuyafika ngisizakala yabo. Okay, yazini the thing is yabona sange nathola isuku ukuthi ngiye yabo because kwangasuku mina ngaphakathi. Alright. Ubuya kuphi? Ubuya kuphi wena la ubuya khona? Funny nga Newlands Park Center rehab. Newlands, okay. Rehab nje rise. Alright. Nithatha isikhathi singana lapha if 2 months. 2 months. Alright. So yini niyenza lapha? Physically bese okay easy and then after yeah exercise fitness mental fitness rise counseling cancellation show rise yeah so mawubuya lapha ubuya uzizwa unjani wena siswami uqama 100% sure ngoba ngenzela umuntu yabo yeah bese umuyenzi wenzela umuntu uphile kahle yabo so lapha simi we need to end yabo mesweni amunye ngaphansi yena. Alright, njengamanje mfethu uyafisa ukubuyela osekusuka ngaphakathi enhlizweni just because mangithi ngiyabamba kancane uthi uyile kodwa ubuphusha ngokuthi ubuye lapha ne. Alright. So manje mawubuyela njengamanje sekusuka ngaphakathi enhlizweni yakho ne. Alright. Mama ngabe singakunikeza lelo thuba lokuthi uphinde uye lapha ungakwazi ukuthi 100%. Alright. Kulezi zinto mfethu enikuzona. Uma ngasitshela kancane ungene kanjani? Siswami honest mina because ngiyakwazi ukuphila ngasuke ngawajayisa ngidrasa yabo ngidrasa umfeza yabo lesawa course insuku yabo ngibona nje abafisi basebhemile beba rice nje yabo ngibhema ke kodwa awungitshele kancane ungibalansisa awusaboni ukuthi kodwa ngiyangibona ngisho indlela asebegqoka ngayo abasekho clean abasezenza izinto abasafunction kahle emqondo yabo so lokho uma ukubheka noma ubuka omunye umuntu mhlawumbe akusakufikele wena ukuthi ish uimagine yourself ukuthi okay if mina sekuthiwa ngingcolile ngenza izinto ezisnacks just because of ngifuna ukubhema lana akusakufikele wena lokho ngifikela kuhle sana kodwa uthi I never mind futhi yabona futhi ngibe neshame ukuba nabantu nje kusabona abantu abangazi uyazi futhi uyazi ukusebenza ungiright yabo but bese shame so mfethu manje uyakhala yeah even ifamily uyakhala ukuthi ngisebenza ube right besaphosa ngendlela unayincosi yebo sisi yeah unayifamily ne ngifamily uyazi yeah ngiyazi so mfethu kubona mfethu do you know ukuthi bafila kabuhlungu kanjani because ibona bayakuthanda ukubona uright bayakuthanda ukubona ugrand and izinto ezenzekalayo you end up wena ubantshontshela just because of ufuna lento lena ufuna yeah so painful ukubona ukuthi uyithatha lento kodwa inhliziyo isho ngiphatha usikodwa le TV le ngiyayidinga ne yeah so mfethu mhlawumbe ukusishaya nje kafushane mhlawumbe uma ungasitshela nje roughly mhlawumbe uspenda malini a day for this thing some depending on how much I have but roughly between 550 a day if say ngipande kahle kanti yeah 1000 afela sure kodwa indaba yokudla unandaba nokudla ngiyabona mina ngeke abanye abenda ukuthi mina I do it do it because sometimes you feel ukuthi issue amahamba kuzazi usizwami ekseni breakfast pressure ngalikhaya yeah kuze udrugs afuna neswini ngikhuluza yeah afuna ukuthi ube mase something so the must be right ngikhonela mfethu le show lena mfethu ngikhonela ukusiza abantu abanjenga nawe ne ukuthi ngithathe mina ngiyise rehab ukwazi ukuthola usizo ne so I'm dealing with those people njengamanje Monday there's a people abaya khona so nawe ngiyafisa because ngikhona ngihamba naye uyakhona straight lapha so nawe ngiyafisa ukuthi one of the days mfethu ukwazi ukuthola usizo ne and those thing intense relapse lapho to get back on this drugs now because that's in rise yabo physically mentally rise mentally rise mfethu hlele kama sebenzi kanti kunokube khona umasebenzi hlele kama lutho khefana uthola imali yeah angazi ngoba siyabonga rise understand shothi if ungathola umsebenzi mawusubuya lapha
ithole into ezokwenza ube busy ungabi naso distraction isikhathi. nje please, distraction mina now. Alright. If uthina ukuthi okay, yeah, ne, we are willing ukuthi sikusize ngokuthi uthole umsebenzi because mina I can do that. Ukuthi uma usubuya ngale ugrand ufresh, uthole isipani ube grand usebenze ne, kungaba right. Alright. Mfethu, angenze kanjena mina. Angizame ukuthi mina ngikwazi ukuthi mina ngitholela ukuthi uhambe uyele rehab ubuso ugrand umjito grand ifamily yakho mfethu. Ndibona sami uyazisa mina ke uyazi. So nami ngifila kabuhlungu. Oba ngiyashamed ukuthi umuntu abangazi. To see the people around you. Abangazi. Yes, alright. So mfethu senzeni kanje mina mfethu. Ngizokhuluma nabantu bami mfethu bekwazi ukukunika usizo. Ukwazi ukusizakala ne? Sikwazi usiye rehab, uma sithi back to rehab, wena uzobusa umjito grind, tholela ispani ube right impilo iqhubeke ne? Kubantu osebengenele kulento mfethu, mhlawumbe ungathini kumbukeli obukela this video mfethu, ofisa ukuthi nawe mhlawumbe ozothi inhlaya ehlangana nayo, then ungathini kuyena uthi bafethu ungathini, ungathi abaqhubeke noma ungathi abayeke yini ongayisho, yipi advice ongamnika yona? Mfethu ama drugs uqala nje awutela inzondo emndenini community surroundings the inzondo because end up stealing to some expectation yabo ngeke khona it's simple Mr. Paul expectation yakangisi to steal yeah you have to steal usebenze uhathi awu and imsebenza kukho izi ukuthola noma uthola lo mncane lo 2 rand yabo yeah so ungathini ke kubona uthi abenze njani ja ngeke yabo musu thubila nje uthola usizo uyeke uthathe practice open potence sebenzisa please sebenzisa make use of it hayi asibonge yes asibonge sipho sami ne ngizo keep on touch because vele ngiyakwazi idladle ne sharp but the way you call number Thoba umfuna umuntu uzayini number Thoba alright ungayibiza na number ka Thoba ikinkini ungayibiza yeah ungayibiza number Thoba ngeke ubeze. Alright, no, it's fine. Nganika mina straight ayinkinga. Ukho sami uyazi now. Uyazi number umuntu yebo. Showcase. Alright, sharp, sir. This house.